Sinibingelela sinamukele kuMaskandi online magazine nibingelela uNjabulo wamkhonazi ngimi lapha nobaba uSomnandi baba sekubingelela. Sanibonani sanibingelela. Ninjani baba? Siyaphila njani? Siyaphila. Baba namhlanje silana kumkhaya umbuka lona umcimbi kaBhuti uNjabulo langa. Mhlawumbe njengobaba omngaka njengamanje lana ngibona kugcwele intsha eningi. Uphatha kanjani ukuthi nawe ube ingxenye lomcimbi lona? Ngijabula kakhulu uma umntanami eshaya ikhwela ebiza abantu ezobajabulisa ezothula umsebenzi wakhe wesingilo othi umkhaya lo umbuka. Siyajabula kakhulu nje ukuthi ingane abantu bakhombisa ukuyithanda nokuyisupporta. Lokho kuyasithokozisa ngoba phela umculo ujabulisa noma ududuza odabukileyo. Umculo ukhumbuza abantu imvelaphi yabo, umculo ukhumbuza abantu emakhaya, umculo ukhumbuza abantu abasebasha intombi zabo, ubakhumbuza izesheli zabo emakhaya. Sasazi kanjalo thina bakhumbula omakoti wabo asebeganile. So siyajabula-ke nje kakhulu ukuthi siyabonga sicela isupport yalo mntwana ikhule ngoba njengoba kunjabulo nakakwenzayo kwenza njengegama lakhe wenza ukuthi abantu bajabule. Sithi nje abantu abangene laphana kiwo wonke ama-digital stores bakwazi ukumsupporta ingoma behambe beyoyilalela ngendlela efanele ikhuphuke ishaya amamiliyoni. Baba namhlanje emini besinomcimbi laphana eKagiso kade kushawa ingoma bebekhona abaculi bamaskandi kuyingxenye yabaculi abade bekhona. Mhlambe kuwe mhlambe njengobaba usenesikhathi eside kangaka ekhona endimeni ukuthi be-recognize ukuthi ube khona as part of abaculi abaningi kade bebancane lokho kuphatha kanjani mhlambe? Noma ngizothi kungiphatha kahle ngoba angizenzeli mina ibona bangibizayo ukuthi ngokuhlonipha ubudala bami nokwazi mina babona ukuthi mangikhona into yabo izohamba kahle ibe yinhle kakhulu ngoba ayikho into elungayo umuntu omdala engekho ngoba umuntu omncane khona akakwaziyo kodwa okunye akakwazi kufuneka atshele umuntu omdala ukuthi lana kuhanjwa kanje lana kudlulwa kanjena. Ngicabanga ukuthi kumqondo omuhle ukuthi njengabafowethu esinabo abadala njengo-Ali Mgube engibambisene nabo sikwazi ukuthi le genge encane kaMaskandi sikwazi ukuyeluleka ukuthi kukhulwa kanjani. Ingoma ibaluleke kakhulu ngoba abaculi bonke bazalwa ingoma. Siqala ngayo ingoma emakhaya before sisongena emculweni. So kubaluleke kakhulu-ke sibona sekukuhle ukuthi ngale komculo umculo futhi usuyadevelop ukuthi kubonakale kunesipani noma nefolo labaculi lamaciko. Kuhle kakhulu lokho. Sicela ukuthi engathi ngaba yinto eqhubekayo engapheli ngoba ifundisa kakhulu futhi ikhulisa kakhulu nomculo ngoba ingoma iyona mvelaphi eyizimpande zomculo. Awukwazi ukucula uMaskandi ungaqalanga engomeni ngoba kuyekucebe kubonakale khona-ke kulungile sikhulele endaweni kwi-environment efanayo kuhlukene kodwa ingoma ibaluleke kakhulu. Baba yazi ngikathi lapha emcimbini ngibonele laphana makuphela umcimbi imoto bezikubanga ubani ufuna ukuhamba nawe amaciko akhona endimeni. Mhlawumbe lokho baba wena kufika kanjani because abantu abadala sinokwazi kwesinye isikhathi nami banokumxwaya bethi hayi ba umntana ngesambe naye wena ukwazi kanjani ukuthi ukwazi mhlawumbe connecta ukule generation esingaka? Mhlawumbe mina ngihlonipha umfanekiso kaNkulunkulu owumuntu, ngihlonipha omdala ngihlonipha omncane. Mina ngiye ngimzwele umuntu ozonda mina ngiye ngimbone neshwa ngoba mina nginanxa namuntu njengoba kade ubona iy'ngane zingibanga ngoba iy'ngane ombeje ubonile omnyovu oyena uNjabulo uyibonile lento nobani ufuna ngene emotweni yakhe ingoba ngubaba kubona ingoba ngumholi kubona ingoba ngineqiniso kubona ilokho nje ngiba umuntu oqondile ey'nganeni futhi angihlukumezani ukuthi nje bayazi ukuthi mase siyenza into-ke kuba street angibe ngisahleka kodwa mase kuqediwe futhi ukwenza leyo nto bese ngibuyele ngibe normal ngihleke kube kuhle kodwa ma wenza into umholi uzinto ibe nesithunzi ihlonipheke kufuneka abantu bebone ngawo ukuthi kwenziwani. Bangithandela lokho ukuthi bayazi ukuthi into enami phakathi mangasesona nje isikhathi sokudlala kusuke kungasesona isikhathi sokudlala kufuneka kwenziwe into ebalulekile. Baba uSomnandi unomcimbi iSomnandi Music Festival kulonyaka kusengenza into sibone iqhubekela phambili nanomcintiswano mhlawumbe oke waba khona ngonyaka odlule kuphiwa amagidangoma mhlawumbe imfuyo ewina kanjalo qhubeka ndaba. Hayi iSomnandi Music Festival izohlala ikhona. Ngicabanga ukuthi nomcimbi njengoba kwakufika umqondo ukuthi kuwina amagidangoma sinesifisa ukuthi nakulonyaka siqhube futhi uye phambili sinalo lolo thando. Kuningi sakucabanga amasu
ukukhulisa isomnandi nokukhulisa nje umculo wakithi singabuki mhlambe ama-leader kuphela siphinde sibuke nalabafowethu ama-dancer noma amagidangoma ukuthi nabo singabakhulisa kanjani. Kuningi esisakucabanga ngabo, asikaqedi. Siyabonga kakhulu. Ngicela nje sisivalelisa sithi Maskandi Online Magazine. Maskandi Online Magazine, delicious. Siyabonga. Sinibingelela sinamukele kuMaskandi Online Magazine. Nibingelela uNjabulo Mkhwanazi. Ngimile lapha no-GSG Inkosi Magcwama. Mfowethu siyakubingelela. Khamba kahle bhuti. Sikhona njani? Sikhona man. Mfowethu sila eBriscoe Junction umkhaya umbuka lo uNjabulo Langa. I-experience yakho mhlawumbe kule ndawo so far ithini? Kanjani? Lo mfowethu engize wena namhlanje mfethu kade ngisupporta kusuke eGold Reef City ngenza ishow yamela egoli bekhona saya eThekwini ePlayhouse. Namhlanje siya eCarnival City le 4 July mfethu uyeza futhi, so ngisho namhlanje vele angishiya konke ngoba ngisuke emakhaya njengoba ngila ngisuke eKZN mina mfethu. Ngisuke special ukuthi ngizosupport mfethu ngoba kade ngisupport, uyangizwa ngishini. So njengoba ngila ngizothi nje umkhaya umbuka lo umsingo ubuka lo shwala. Mfowethu umcimbi omkhulu umhla ka4 July wenzeka unyaka odlule eGold Reef City wayimpumelelo, wenzeka futhi naseThekwini wayimpumelelo. Ungathi mhlambe ebantwini ubancane ukuthi bafowethu umhla ka4 July ahlangane khona nyazo sikusasa njengoba kuyisonto siyayithembisa ntambama nakhona kwenziwa i-activation. Usanabele lapho. Yeah, indaba enjalo mfowethu siyenzile indaba sasha sold out la eGoli last year ngoAugust. Njengamanje seJuly eCarnival City bafowethu ama-city ahlela lendenina ama-cheetah seyathola njengamanje lapha Pick n Pay naku-web ticket. Ama-ticket uyakwazi ungena manje uwathole. Siya eGold Reef City, nokusha eGold Reef City siya eCarnival City lo nyaka. So ngicela abantu besukume manje kuzobe khona uNjabulo njengoba nami ngize kwena namhlanje uhlale khona noma ngenzani mfowethu. Lo muntu ungisupportile ingakho ngisuke emakhaya eKZN ngathi angize kule nto akayenza namhlanje. Uyabo gcwele kanjani? Ngoba kusuka abantu abanjengathi bathi asiyenze yenzeke, uyayibona yenzeke. So nange 4 July kuzobe kunje. Umuntu osemakhaya esuke, umuntu oseThekwini esuke, umuntu ose Cape Town esuke, noma ukubunezwe lento lena mfethu uqopheka umlando. Ungafisi ukusala eqopheni umlando uma uhlela khona 4 July umlando eqopheka. Suka la uhleli khona uze la eGoli uzovakasha ebese uvakasha umcimbi wethu kuyobe sizobe ekhala kakhulu kube umnandi mfethu. Ngonyaka odlule mfowethu ube khona uSinentulu umcimbini wakho, ube khona uLabelihle Imbukazi, ube khona uSisi uSimi. Kulonyaka singalindela bani mhlawumbe ukuthi sibabone stage ku-live concert yakho eCarnival City? Ngithanda ama-surprise, ungangikreme sidala. Lina surprise ngiyokusurprise mina. Always ngifuna ukuthi lo nyaka lo ngenze okungakaze kubonakala. Engangisho manje ukuthi kuyini. Woza kwishow uzobonela khona. Bese uqine kulandela ama-show ngoba senza ama-show na all over the country. Asenzi nje into eyodwa ngonyaka, senza sigijime. Uyabona? So ungasale kuthina, hamba nathi nje. Uma ngazi usilandele qala manje. 4 July Carnival City ziyakhala mfethu. Ngicela nje sisivalelisa sithi Maskandi Online Magazine. Maskandi Online Magazine bafollow nabafowethu laba benza umsebenzi omuhle. Ukhophula uMaskandi wethu mina nje ngiyayithanda into ethi Maskandi noma nini. Akube njalo.